Isithunzi somuzi siyanakekelwa aya. Yebo siyanakekelwa ngiyakuzwa. Unikeze ithuba baba ngikhulumi Yabona ngiyacela. yabo sisi ukuthi sengicike kakhulu ngiyakuzwa impela yabo ngiyathanda ukulalela. Kodwa mangicike kakhulu kuze kuthi manje angiphume ngihambe kwemanje. Ngibuza umbuzo owodwa vele ukuthi indaba engabatshelanga ngomalume nomalume no-auntie indaba engabatshelanga. Ingoba bazombuza ukuthi uhlaleleni likhaya engabe uyogana. Ngeke bembuze lowo muntu. Ubuza Umuntu uyayiganisa yini? Hle umuntu uyayiganisa yini? Akayiganisi kodwa yena nje akasenalo Ufuna lebhobhoza ngifane ahamba ayolivakashela noma Ufuna kipite. angakipita. Enze njani? Emzini yabantu mina ngisoze ngahamba ngihlala emzini yabantu. Ayisiyasidema uhlela ekhaya ungalotsholiwe ungahlawuliwe ungahlawuliwe Nkosi yami ungaceliwe ungashadile nawe ugibhitile. Kodwa phela akekho umuntu ongavela asuka avuke nje kusena ashada umuntu engakamazi ukuthi uyinhlubuni yapende. Mina indoda yami iyangithanda. Kodwa ukwazi-ke awukwazi uqinisile ngiyavumelana nawe. Ngiyavumelana nawe ngiyavumelana nawe. Kodwa ekuthenini uze ufike emzini yabantu nize nixabane kangaka. Mase kuxatshana indaba ungagoduki ekhaya. Akusikhona emzini yabantu la ikithi intombi yami ikithi intombi yami akusikhona emzini yabantu la. Ukubingelela ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. AM uMlangeni uMagasela ngibiziwe kumenye imindeni bafowethu kunosisi seduze kwami. Uzobe sengitshela yena ukuthi kahle kahle ufise ukuthi simsize ngani thina la kwaBlack Life TV ngoba mase sibiziwe siyasabela and ekusabeleni kwethu kufanele senze sure ukuthi siqhamuka nesisombululo. Siyathandaza ukuthi ngathi singaba naso Nkosi yami isisombululo ngoba isisombululo ngoba ahlezi phela sazi konke nathi yabo. Kodwa ukukhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila sesunjani? Ngiyaphila nami ngicela ubingelele imbukelo weBlack Life TV and then uzisho ukuthi ubawa kwabayisibongo. Ngibingelela ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nginguNcamisile ngwakampanza. Okay, ayingeke siyabashutha ke abantu bakaMpanza. Ngeke nilethe uMpanza uthi sasasebenza noMpanza nathi. Okay ke Ncamisile kaMpanza manje angisazi ukuthi ngathi uMpanza uthi ayi unenkinga ekhaya. Fonela Black Life bazokusiza. Kodwa ke asikho lapho silala sikhona mfethu. Ngifuna ukwazi sibizeleni ufisa senzeni sikusize kanjani thina la ekhaya? Nginenkinga la kamfowethu. Umfowethu nentombi yakhe sebenza ngazathi umuzi wasekhaya umuzi wabo. Sikhule kamnandi la ekhaya nobhuti wami sishera yonke into kodwa nqede kwafika nje le ntombi yakhe nje wabona nje ukuthi ubumbana lisekho la ekhaya. Hawu. Okay, ngifuna ukukholwa ke yazi ngobani? Ngoba kuhlezi kunenkinga zokuthi njalo uma abantu osisi bobhuti banakho ungathandi mebebona uSqueeze noma memezala banenkinga nomakoti angazi enziwa yini leyo kodwa ngifuna ukuthi mina ngithi kunjalo kuwena. Ngifisa ukwazi ukuthi izinto lezi abazenza ezenze wena ubone ngathi lo sisi ngempela akenzi kahle or she wants to take over. Yabona nje la ekhaya besikade sibuka sonke iTV sipheka sonke ndawonye kodwa nqede kwafika yena insukwana right angali nokuthi ahlale la ekhaya kodwa kungabe sengathi sekuyikwakhe phela la ekhaya besipheka ndawonye qeqeqise kufika yena asisapheki ndawonye sekuphekwa ke emakamerweni manje neTV wathenga iTV enkulu kanti besibuka ndawonye sekusele iTV encane la edining room. Ima upheke ekamerweni la belala khona. Kuzonokukhari nje ingubeni uzoba right. Angazi nami indlela ababona ngayo nabo ukuthi right kodwa nje iyangicika ngempela lento eyenziwa yona. Uma ukhuluma nobhuti-ke ngoba ngicathi umuntu obalekile umntakama wakho. Ufanele nikhulume naye. Ubhuti wami ngikhuluma naye sizalwe naye sakhula ndawonye sonke kodwa mangabe ngikhuluma naye usayida kakhulu nale ntombi yakhe mina kangizwa nokuthi ngithini kuyena. Okay. Nike nabe nje kodwa nobudlelwano obuhealthy noSqueeze before aqala ukushintsha amabhodi. Ufike kanjani? Uthe fika nje wakhombisa ukuthi hayi ngizoshintsha izinto or uqale waba right mhlambe wafihla induku emqubeni waseyashintsha. Hayi be right efika beku right kabi. Qede kokuhamba kwesikhathi wabona ukuthi hayi ngeke. Shuthi laba ngoba bebabili la endlini shuthi fanele kube yimina uma la ekhaya imina wesithathu kanti cha nami ngithi la. Yeah. As long kodwa bengafuni ukuxoxa abafuna ukuxoxa. Hayibo bayafuna nokungixoxa bathi angiyingane mina kwami nawe abantu basemzini yabo. Nami ngiyabatshela ukuthi hayibo nami kukithi la ubaba noma wangishiya la. Engaka-understand bathi basemzini yabo kanjani emzini kamakho nobaba bakho? Hawu nami lento engixakayo ngoba phela umuntu mangabe ebona ukuthi akwazi ukuhlala nabantu abasekhaya fanele aphume yena aphume ngeminyaka. Hambe uyofuna yakhe indawo. Hayi ngeke.
Kodwa izindaba mnganami angifuni ukuthi ngibe umuntu omumbi. Mina ngiyaziwa ukuthi nje isitori side isitori esodwa ngisithathe. Kodwa ngoba ngibhalele wena ngizokusiza ngayo yonke indlela. And ube prepared ukuthi mawukuthi mhlawumbe kukhona nawe izinto ezirong ozenzayo, hayi ukuthi ngisuke ngikhetha ama-side, ngisuke ngingachimi. Kodwa ngisuke ngifuna ukumela iqiniso ngoba ekugcineni I believe ukuthi iqiniso lona ezolungisa izinto. Nakhona kuyenza iqiniso lami ngabe iqiniso lakho yayibo leyo nto. Kodwa phela-ke sizothembana ngoba nawe usibize ngobusithemba. Yayizwela nawe mbukele Black Life futhi sechaza udaba lakhe. Asenzeni kanje singapholisa amaseko asimlande. Mina ngiyafisa-ke kodwa siqale la sisi. Do you mind if I call uSqueezer nobhuti wakho? Cha. Babize boba u2. Because lento leyo kubiza umuntu oyedwa iron. Ukhuluma nomunye ngala uphinde ukhulume ngala ngcono uma bekhona boba u2 right wona sisi. Yeah, thank you. Ngivunyiwe ke la ekhaya kaMpanza kuthang right. Asimlande ubhuti nosisi. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ngiphinde kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lwethu lethi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Besibhalile usisincamike labafethu. Uncama libeka udaba lakhe eThebeni ukuthi uzizwa kanjani nokuthi uphatheke kanjani nokuthi ufisa simsize ngani thina wa Black Life TV. Ngokukhulu futhi ukuthobeka ngicela ukuthi samukele ikhapoli yethu ubhuti kancami. I strongly believe so. And no Squeezer. Okay, correct. Skoni. Nibizana kanjani? Yes. Okay. Sanibonani njani? Yebo siyaphila. Hayi nathi siyaphila. Ngicela bandla ngokukhulu ukuthobeka. Mhlawumbe siqale ngawe sis ubingelele umbukelo Black Life TV and then uzisho igama lakho nesibongo uzobeke naye ubhuti bese enza lo kade kwenzile. Ngiyabingelela ababukeli baka Black Life TV. Igama lami nguHlengiwe kaShabalala. Siyabonga Hlengiwe. Ngiyabingelela kuba bukeli ba Black Life TV. Igama Ayanda Mpanza. Okay, siyajabula ukuthi sibe nani sanamukela nathi ohlelweni. I'm sure nombukeli ulindile ukuthi nizwe ukuthi nibizweleni la sekhona ama-camera. Ngicela bandla sinikeze usisincami ithuba lokuthi achaze ukuthi usibhaleleleni ufisa senzeni. Sandwa sami, cela usho konke ongixoxele kona ngesikhathi abade bengekho. Ungasheshi kodwa baby. Ngiyacela mama. Okay. Suthi njengoba kade singibhalile-ke nje ekuqaleni ngisho ukuthi la ekhaya izinto ayisahambi ngendlela. Umfowethu noSqueezer wami sebenza umuzi wakithi engathi owabo. Hayibo wesisi oqala nje ubusibiza lana kwilokho uzobukisa ngathi lana kanti ubuzosho lezo zinto lezo. Yebo bengizosho lokho. Wena lapha ekhaya nje sugebhidisile la ekhaya. Ubungangitshela ingani before ubiza abantu bamakhamera. Singekho isidingo sokuthi ubuse ngathi. Umndeni. Hayibo ngiyabukisa yini ngoba phela ngifuna abantu bazi indlela eningiphethe ngayo la endlini. Uyabukisa ngifuna bazi abantu indlela eningiphethe ngayo la endlini. Angizobuka umphakathi. Wena-ke nje oqala wafika washintsha izinto la ekhaya wena nje vesana uthuleke nje. Kanti wena uyingane emzini wakho. Hayibo kukithi la. Ungahambisani nomthetho wala ekhaya kahambe ayofuna indawo yakhe yokulala. Ekhaya la uzovusa-ke sangisekhaya manje fanele ngiyishadise yini mina? Fanele ngiyishadise yini ngoba isekhaya la. Angiyindawo isekhaya la. Ubani ubaba basishiye la ekhaya. Basishiye la ekhaya ubani ubaba. Okay bazalwane, haleluya siyabonga. Into engizwayo uyingane emzini wakho uhamba ingane isemzini kabala. Umuzi wababa nomalo. Kanjani manje nixosha omunye kubo bafethi right le simxoshe bese singayilungisa lento njengomndeni. Yena akafuni ukuthi ngihlale la amakhamera. Enye into ngakho-ke nami sengize ngakhuluma ngithi lento enye into siswami ayikho intombi yami akayifuni ukuthi ibe khona la. Okay, noted.
sizoza kulelo point. Kuyiqiniso lokho kusho ubhuti before siqhubekele phambili. Lona iqiniso ngoba mayifika le ntombi zakhe kufike kube kuhle kodwa emva kokuhamba kwesikhathi izinto zishintsha futhi mina fanele Okay. hayi intombi hayi nje intombi ngiyozwa ngomfazi wakhe Ayanda cela ngilalela bandla. Ukulalela wena kuphela. Ngiyacela. Usisi uchaza ukuthi yena ukubalile ukubeka ukuthi yena la ekhaya nipheka ndawonye. Is that correct? Yebo besipheka ndawonye angiphiki. Asikisi. And then manje usupheka ekamerweni. Yebo kunjalo. Why is that? Why? Ngoba akayifuni le ntombi yami le. Laba abanye nabo bengabafuni. Abanye ngaze ngakhetha ukuthi uma bekufika umuntu wami wesifazane manje ongcono ngibe naye ekamereni ngenza izinto zami ngale. Mingekho umuntu wesifazane niyakwazi ukuzwana. Kuyafana. Ngeke ngabi na umuntu wesifazane. Yena ozolala nami kanti. Cha ngeke azalale nawe mina ngokubuka kwami akafuni ukulala nawe kodwa ufisa ukuthi niphilisane nonke la endlini. Sophilisana kanjani engabafuna abantu bami. Ngokwenzani kwakhe angitshela mina but Ayanda ukuthi ngokwenzani. Abantu bami nje mangabe ngifika nabantu bami akabafuni. Uyabaxosha yini uyabathuka? Nje uma ngabe ngingekho baphatha kahle mangabe phambi kwami ehlamba kodwa mangabe ngasekho Iqiniso ncami lokho. ngizosebekhuluma izinto. Ukhuluma iphutha njengoba Okay usuke kwenzani ngicela ukuzwa ngawe singabuzi ngalabo abangasekho. Awusitshele wena mami ukuthi yena yini la suke yenza la eyenza ukuthi ubone ukuthi akakufuni. Mengikhuluma naye kwesinye isikhathi mengimbingelela akaphenduli. Ubheka le uyaphensa. Ahamba yokhuluma la kamakhelwane mina ngazi ngizolanda izinto ayazibona. Ngithi mengiqhamuka ngibabone behleka beshayana izandla. Yabona kukhona mina ngizele ekhaya ngazovusa umuzi wale ekhaya. Ngizosiza le ekhaya. Kodwa yena indlela enza ngayo uAyanje uze decide ukuthi siyophekela ekamerweni sengiyamsaba ngoba ngazi mhlawumbe ngangifakelana ekudleni. Imake Chomi wena uthi usisi into ayenzayo la ubuya ngakhulumisi yakhe wayena waqala wathi intombi zami izomdlisa. Wakusho ncami lo. Yoba nini lokuphithizela intombi la ekhaya kuyokuthi awuthathe ngalo. Ngiyamuzwa ke mina. Njalo la ekhaya kuzobheka njobe uzoyidlisa uthatha umfazi engaphithiza amantombazane. Imuphi ke ngingamthatha ngoba bonke akabafuni. Uyamfuna ke lo mthathe mlobola ngithi yamfuna. Umfuna kanjani ngoba wayena uhlezi ekhuluma mangabe ngingekho ukhuluma nami isikhathi sami singakashayi Bukithi la kancela yini okay niyancela ngindawo Ayanda ophuma ngomshado noma ngebhokisi sekhaya la. Okay Ayanda noba uthuyise emakini Ayanda noncami la yes and nawe ncama ngibona ukuthi right ukuthi utreat abantu umistreat abantu abasuke beze kubhuti wakho kodwa ngiyam understand noma ungakangichazeli isithunzi somuzi siyanakekelwa Ayanda. Yebo siyanakekelwa ngiyakuzwa ngiyazithuba baba ngikhuluma ngiyacela. Yabo sisi ukuthi sengicike kakhulu ngiyakuzwa impela yabo ngiyathanda ukulalela kodwa mangicike kakhulu kuze ukuthi manje ngiphume ngihambe kwemanje. Ayenzike le nto uphuma uhambe ngiyabonga nje nje usisi wakho uyena okumele aphume lekhaya ahamba ayoshaya. Cha hayi Ayanda fanele aphume. Mina ngeke ngiphumeke la mina ngumuntu wesilisa mina ngivusa umuntu. Awuvusi nje uyawisa. Ikhaya vuswa yimina nje ikhaya fanele vuswe yimina njengomuntu wesilisa. Khulu okay fanele vuswe yimina njengomuntu wesilisa la. Njengaweke sithandwa sami angithi wena usuzovusa umuzi ake sikhulumeni njengabantu besifazane. Inkinga ikephi sifuna uxazulula inkinga ke manje. Mana ke Ayanda ngikufakanga wena mina nginenkinga ke la nginenkinga eyodwa ngobani ngoba nginenkinga eyodwa wena njengoba wenza kanje siwakhuluma usisi hayi wena Ayanda mana angithi nami ngicasulo wena ngobani ubatshelile nje oani angithi kukhona oanti khona umalume kwambiza wamtshela wamchazela ngaleso story. Indaba ubiza ukukhampana abantu indaba ukukhampana abantu bamakhamera umalume umuzi wasekhaseni wenza nje nathi umuzi wasekhaseni wenza nathi vele fanele ngoba bengasekho abantu abadala ayikhulumelayo uyazela phithi umalume angithi sonke le story angazi uyasazi indaba engamtshela umalume ke nomalume sazi ukuthi yena asimdingi la senza kanjani sesipheka soda
Yindaba engamtshela umalume. Okay, ngicela ukubuza kwena Ncami, njengoba echaza uhle ukuthi yena kukathi aphuma la uhleli nabangani bakho bese uyamhleka, kuyiqiniso lokho, nisenihlekani? Lutho suke sikhulumela indaba zethu yena suke ecabanga ukuthi sikhuluma ngayo ngoba nakhu yena ezela ekhaya ngoba suke sikhulumela indaba zethu. Mengase kuthiwa amatafula okay. Uyawazi ukuzenzisa, uyawazi ukuzenzisa. Uyabona mangabe usubona abantu, mangabe usubona abantu, uvela uzenze ngcono. Ayanda ngicela ukukhuluma. Khuluma. Hayibo. Khuluma sisi ngiyaxolisa. Ukuthi ngicikekile lento iyangicasula. Nami iyangicasula sengicasula wena ngisaxoliswe nenkinga zakini. Yabona njengamanje uyangikhipha phela. Ayithi ngizama uzoqhamuka nesolution la. Ngiyakuzwa konke okubekayo ukuthi akutshelwa ngani akutshelwa ngamalu. Nawe uthule ingoba ngikwazi ukulalelana yikho yonke into. Family house. Ncami ngicela uthule. Ungibizeleni mo ukuthi uyakwazi ukukhuluma no-Ana ngingaphumi ngihambe mina. Ngiyaxolisa sisiwami. Hayi ngeke guys nina nikwazi vela nihloniphani la endlini. Uyabona ukuthi ubevele actor mangabe kusizwana mase sisodwa. Ubevele ezenzisa nje. Wena uyakwazi kodwa ukulalela ke. Wakwalalela ba emhlabeni. Awumtshela ukuthi ngicela ukukhuluma ubhuti umuntu wakho mfethu. Baby ngicela uhlisa kancane umoya. Sengizolalela wena kuphela kodwa hayi lo doti lo. Ubisi wakho ngodoti. Yebo sengizombiza kanjalo ngoba vele kuyimanje uzongibukanisa nabantu la kwi-TV. Okay kulungile kayanda. Mfethu ngithi mina wena mengase kuthiwa kushintsha amatafula uhle sengibiza nakodoti ngenxa yale ntombi yakhe lena ndiyambona njalo ndiyambona sengibiza ngodoti yenze njani mina ngoba nami isekhaya la fanele ngabe ngilalele phela ngiyabuza ngithi sifuna ukufanele sikhulume idrama into yakhe akasibizela umphakathi ukuthi siyamshaya idrama into yakhe unje unje ngathi ningifake enkingeni namhlanje unje inkinga yakhe nje unenkinga nami angazi noma unomona noma kwenzakalani noma kwenzakalani inkinga nje Ncami khala mfethu musuqedile ngifuna ukwazi ukuthi manje sekuthiwa wena uhle amatafula aphenduka usemzini yabantu umukhamuka abantu behleka ungazizwa kanjani Ncami siyekelele ukhuzane siyenzayo ngeke ngize ngibe nendaba nomuntu ngoba uma unendaba nomuntu wenza kahle umuntu uyakhuluma wenza kabi umuntu uyakhuluma kunendaba nje so ku right ukuthi umunye umuntu anafile ngathi niyampulisha or namhlukumeza singazange size sihlebe ngayo Mihlekani pho meqhamuka uma kodwa kini sikhuluma sini indaba zethu njalo meqhamuka yini enye bangabe qhamuka yena fanele sibe serious bangabe sifanele uqhamuka yena fanele sibe serious hayibo ngizokhipha imic ngeke hawu ngumakoti wephepha mina mengiphuma la omakhelwane babukana ngami ushadile yini wena angishadanga ngithi phela uhambe ethi mina ngizozishadisa phela angithi umuzwa kiso wenzo wakho angithi umuzwa kiso wenzo wakho bese kuthanda mina hayi makuthanda yena kodwa ngiyini masekuthanda umakoti wami nami mase sivumelene nomuntu wami angathina thini kuyosiza yini ukuthi mase sivumelene nomuntu wami ahambe hayi shuthi wena usudle noplastic wena usudle la ngidla noplastic usumbiza ngomthakathi usudle ngoplastic vele ngenye imini ngake ngathi ngiyangena le ndlini ephethe iketelo kanje wangithela ngamanzi ngathi uyabona ngithi ngiyabheka abantu ngenhlanhla leyo bomthelelana nawe kodwa ngifihlela izinto mangabe zenziwa ngizama ukulungisa ngifuna ukuthi nibe umndeni kodwa kanjani emzini yabantu uyena ongangifuni nale khaya nawe kodwa ngifihlela izinto ngifihlelelani ngikufihlelanga sithando sami angikufihlelanga kodwa nakho akaphiki angithi manje sibizela amakhamera ufuna sibuke umphakathi ngizokhipha amahlazi akho yena angithi bese uzokhipha wethu ngimbuza umbuzo owodwa baby ukuthi indaba engabatshelanga ngomalume sino-auntie indaba engabatshelanga ingoba bazombuza ukuthi uhlaleleni lekhaya engabe uyogana ngeke mbuze lowo umuntu uyayiganisa yini hle umuntu uyayiganisa yini akayiganisi kodwa yena nje akasenalo lebhobhodwa yolivakashela noma ufuna kipite angakipite enze njani emzini yabantu mina ngisoze ngahambe ngihlala emzini yabantu ayisiyasidema uhlela ekhaya ungalotsholiwe ungahlawuliwe ungahlawuliwe nkosi yami ungaceliwe ungashadile nawe ugibhitile kodwa phela kekho umuntu ongavela asuka avuke nje kusena ashada umuntu engakamazi ukuthi uyinhlubuni yapende mina indoda yami iyangithanda kodwa ukwazi-ke awukwazi uqinisile ngiyavumelana nawe kodwa ekuthenini uze ufike emzini yabantu nize nixabane kangaka mase kuxatshana indaba ungagoduki akusikhona emzini yabantu la ikithi intombi yami ikithi intombi yami akusikhona emzini yabantu banje
ikithi la manje osqueeze intombi yami ihlezi abona kithi. ukuthi mina ngenzela yini iwashing ngeke ukwashela indoda yami Ilokho kufunayo enezandla Ncami. emusha. Hayi ngeke kusho ukuthi phela Ncami. ngijola naye Ncami akwashela washing kuhle. ngeke hawu hayibo Hayibo uqamba amanga lo angiwashe ngayiqala ngakephi. wathatha ubhaskidi wakho ngiwasha la emnyango wazongifuqa ngawo Wazomfuqa ngawo. ehleli Wafaka ngisho amaphenti. Okay, wena Wafaka ngisho amaphenti. Wena uphalaza nini wena? Wafaka ngisho Wena amaphenti. uphalaza nini wena? Uphalaza Ayibo siyakhuluma uyakhuluma. Kuyavela Uvela. uthi ngani sikhuluma nohle uyakwazi ukuyikhulumela. Waphalaza. Wena uhlangene naye Hayi ke. ngihlangene naye phalazi. Wawena uhlangene naye. Hayi ngamane nithi ngihlangene naye. Uhlangene naye Siyakhuluma wena. sabantu besifazane sicela uthule kancane sikhulume naye. Ubiza abangani bakhe ngithi abangani bakhe laba ngisithi ubiza abangani bakhe abangani bakhe. Connection Abangani aba-right. bakhe, abangani bakhe la. kodwa Abangani kanje bakhe hayi la. namhlanje uzibona Mina bengifisa ukuyilungisa lento kodwa ande engekho. Wehlena usisincane Abangani bese bakhe ayilungisa laba. lento njengabantu besa manje yabo indoda yakho mfethu. Abangani bakhe nifuna la. ungihlanganyela Ya bafuna hayi ilento engeke la ngivume. khamba khona isithando sami Ilento engeke ngivume. Ilento engeke ngivume. yabo into yabo nje siyabizwa Ilento engeke ngivume. gcwele amakhamera kwenzakalani anginazi niqhamuka Yabo phi nje mfethu. ngeke Awu phela kusho ukuthi nasesikoleni nawunenkinga sishilo nje ukuthi siqhamuka Black Life. phela Ngishabe ngiyabona kusani ukuthi niphuma kamwezulwini, ka-Black ngishabe Lives. kusani Kodwa kamwezulwini. manje indlela eseniqhamuke ngayo no-2 hayi sengiyanisaba Baby, ngishabe kuthiwa baqhamuke ezulwini. Ayikho ngisho iphisi Ngishabe kuthiwa lobe baqhamuke efikile nje ezulwini la. bayakhuluma nje Izithuba labantu lokukhuluma abayinikezi futhi akulaleleki. Asinandaba naleyo nto leyo ukuthi kunjani asinendaba nayo. kodwa mina-ke Futhi yabo mina sekuthi angihambe kuyimanje angiyindawo lekhaya mesaphila indoda yami ngisazohlala lekhaya asibashiye nabangani babo sibashayise ngomoya. Bayaphuza yini? Yes, asibashayise ngomoya nabangani bakhe. Asibashayise ngomoya nabangani bakhe. Basole. Vele ingakho behlala beyivalele lapha ekamereni basuke beshaya wona. Nenkinga yini wena? Oh, Masiphuza John beke nesitofu avenzosha ma yabo sisuke siphuza no baby ke sobabili. Wehle ngizosha nomfana ngitshela uzoshela kamfana. Nizothi Nizothi nisakathiwe futhi sishisa sashisa uthando lwethu kabhebe sesishisa la isitofu hayi ngiyakutshela hayi shuthi usazokhala Kodwa ukusala isekhaya ifamily house. kwami mina ngithi kwami uzohamba khona ke la uthi Ngeke ngihambe Ima we ayanda uqosha usisi wakho Yebo, ngithi mina ngicosha usisi wakho ahamba yoshada nalo usuke kubo wena uyingane uyetholela umuzi wakho. usuke kubo njengomuntu wesifazane wezinto Ukhokhe malini ekhaya ngabona ukuthi angize lekhaya usukhokhe malini kubo wena ukhokhe mali wena ukhokhe malini kulomuzi ke wena mina kithi phela la hayi nawe yangithi na usuke kubo usukhokhele malini ukuzeze la ekhaya usukhokhele malini ukuzeze la ekhaya angiqala mina umuntu wesifazane ongafonelwa ukufonelwa uhlanganapho nisuke umgadile. wazela ukuzobona into zami ekhaya wazela ukuzobona into zami ekhaya noma wezemthuko yazi wazela into zami uyazi Uyamthuka yazi. Kufanele uzubone zonke izinto ezenziwa yimina uze kumina yena yabo uze kuyena uze kuyena phela uzile kumina uze kuyena hayi Okay ngicela siyilungiseke le ndaba sengi-right manje guys. Yo angazi ekhaya mangase kuthiwa nginabantu abakhuluma njengani usho ukuthi ngavele ngingene yo mhlawumbe ngahlala ku-ceiling board. Mase kuthiwa nginabantu abakhuluma you guys can talk niyezwa. You guys can fight. Nidiniwe la ngaphakathi. Kubi. Ngiyabona okukodwa nje ngeke phela ma-ekushimizi. Ngicela ukunisiza mina bafethu. Sesi awusizena lo Mina ngifuna wena nje uqale ukuphalazise wena. awuqala umusenyangeni qala lo Ngathi ngaze ngimphucike i-mic lo futhi yazi kathi. Uthi mhlawumbe ngizonikeza uncama indoda. lamlele ngoba indoda eyosiza la ukuthi athole noma ibhobhodlwana-ke lizomenza isilima-ke noma inyanga eyodwa mhlawumbe nawe yokalibona. Okay cane ngilaleleke manje sengiyahamba bafethu nezwa. Ngiyabonga kakhulu siningihloniphe nibe khona nezwa mesikhuluma. Ngiyabonga futhi ukuthi nikwazile ukuthi ni-express ukuthi nifila kanjani. Yabo? Ngiyabonga ukuthi ninginezisa ukuthi ngikwazi ukudiagnose ukuthi ngempela yikiphani la. Ncami ngicabanga ukuthi ngizokusiza ngicwepheshe yezwa. Kodwa kini ngeke uzuphume yezwa sithanda sami. Ikini lezo uhlezi ukhona. Uzophuma ngoba usuyoshada. Ungakipiti futhi emzini abantu mekipitwa bazokuthela ngamanzi abandayo kube ngathi ayashisa. Akipitwa.
stay at home. If ukipita usuyohlala nomuntu wakhe eflatini endaweni yeni noba uthi hayi la izofaka abantu bakhona. Akunalutho ukipita. You can move in with your partner as long as ningeke nize nihlukumeza abantu obafice lapho kuleyo ndawo. Angithi wena ufuna ukuhlala nomuntu wakho uyamthanda. Iyakho le. Sandwa sami ngiyakuthanda ukuthi uyamthanda umuntu wakho and awukho bad right yazi. Kuukuthi nje mhlambe yonke lento eyenzakalayo isize yakwenza ukuthi ucikeke nawo nje usukwazi ukuthi uthuke usisi. You must know ukuthi musufike kulo level ke so sekubheda ngempela mase nikwazi ukuthukana yabo. Akusasiyona indawo right. Futhi ayikhite wrong ukuthi uhlale nendoda yakhe uma ikubizile ithi ozohlala nayo uthandana kweni indlela enithandana ngayo. Asinjudge but ukwakha akukona ukubhidliza. You understand? Njengoba esho ubhuti uthi khona omalume mhlambe ngoba omalume vele bebengingendaba yakho bebezoxoshwa ngoba awushadile bazosuzogibitelana like hayi yonke leyo nto yabo leyo nto ekhaya bona bathini nje ubuhlela abanankinga usukhulile enough ukuthi athe inqumo zakho amazo ayakho uzobekafike nje sihlale naye angene nangaphakathi ekhaya wamkelekile so khona vele into akuthembisayo ayawu uthi uzokulobola uzowenzani yebo hlaze esho nje ukuthi uzazoya kovela ekhaya manje angifuni nami ukuthi ngiphume ngihambe ngiyikhaya aphinde usisi wakhe amzamele enye intombi angaze amzamele kwangampela ke bayenza bona lokho sikwenza nje ngiyabasaba hawu ngeke okay yazenze njani ke sithandwa sami advice mina ngiyafisa ukuthi uthole ucepheshe nawo i-counseling izokusiza leyo nto yazi ukuthi mhlawumbe bazokululeka abantu abahlani aba professional ukuthi uzohlala kanjani la ekhaya ngaphandle ukuthi uthi bangadli ndawonye naye uzobe sethola usizo usisi because inkinga ngathi kunina noba u2 yabonjwa abantu besifazane amantombazane kanawo umkhubo ongazwani nje isidingo singekho ngiyakucela bandlezo ngenhliziyo yami yonke ngicela ukuthi nje uthole i-counseling uthole ukuthi ku right in wena for ukuthi uhlale la wena is it okay for you yini ngempela kwenza uzuhlale la uze kususa amabhodo oyabeke ekamerweni chomi kubi ningaze ninukane asikuthole lo sizo mfethu because mina mengaku-advisor will advise amagasela ihlezi ihash so awuhambe kini wazi ufele emzini nabantu lo sisi mengavuka nje ilanga athele athi umuzi kama wakhe uthele ngopetrol anishisa usungaze ufele emzini nabantu ufele umfana ongamazi nawe ukuthi uzokushada ngempela yini njengobesho hawu uzongishada senthana nesikhathi singanani hawu seside kakhulu manje siyele enyangeni esingaphi 6 inyanga yebo hayi ngeke nisayi newborn wala ekhaya imakoti yolethwa amadluza la ekhaya what if ulethwe idlozi useqalile athi amuza useqalile futhi ayithi useqalile futhi usonza lento eninza nabangani bakho sibangisa abanye isikhweli vele kuthando mina lenzana ke kanjalo ayanda usisi wakho lo mfethu wazi ubusisi wakho ngodoti kunezinto ngikwazi ukuthi uyithathe back ngelilanga muso right emqondweni ukuthi indlela naye enza ngayo nangendlela akhuluma ngayo hayi ngoba mina nginankinga but yena ukwenza kwakhe njoba kade ngichaza ukuthi imuphi umuntu azomthanda wami ngoba bonke emabefika kuba nenkinga yikho ngithi akahamba uthola i-counseling mhlawumbe khona inkinga naye singayazi mina ngithe akabikele abadala ngobani kwalento ayenza abantu abadala there is a possibility ukuthi mebiza umalume bazomxosha umuntu wakho because uhleli kuphela umalume angiboni ukuthi angaxosha umuntu wami ngoba uya-understand umuntu wesilisa naye kusho abantu uyahlala nomuntu ngeke angayi-understand into enjalo uyamazi vele usisi futhi enithanda no 6 months yebo uyamazi kusangenzeka unyaka angabi khona uphinde ufake omunye angiboni sokugcina indawo sisishayelele isipikili sami la ngimile ngindawo mina ngqothovu yale ekhaya okay ngicela kodwa ke nithole i-counseling nonke la ekhaya ungalalela nje ithesayini ukuthi khona kuningi efanele nikhiphe ngaphakathi zamela yena kuqala i-counseling mina ngidinga ngibonayo usisi akaphume lekhaya ahambayo ngeke phela hle ngikhulume nawe into eyodwa kanti wenze njani wena ekhasini cha phela angithi ukuze kube right ngoba phela ayithi ngiyakutshela nje ukuthi ngekaphume kubo indaba manje ungakutshela wangitshela nami mfethu nalona ngeke aphumeke la kulungile nami iplan yami ukuthi ngeke aphumeke naye lo kwami ngeke aphume kwami okay ayikona kwakho hayi kuyafana ukuthi ikwami ngoba mina umuntu wesilisa mina umuntu wesilisa hayi false mina ngithi wena hle nosisi kupossible thina nangazwana izincane inkinga eninazo noba u2 ezenza ukuthi ngicine ningazwani ukuzwana kupossible mina ngifuna abazwane boba u2 mekwazwana bona ba u2 wena uzoba nepeace awuzame sisi ngendlela ozama ngayo mina ngisafune ngisho ukukhuluma kwanaye ke nje shuthi ke wena hle engasizakala kahle sobona ubhuti esemthanda usisi wakhe njenga before amabhodo yakhe kitchen nizosha ngempela ekamerweni
Alright. kuba ngcono uma kuvele kuqashiwe yonke into. Awu kodwa ungaqashile uvele usuke nje uyinukisa o-carry on hayi ngeke u-carry part uthi uyalala umbhedweni u-carry part ajomi. Kungcono uma kuphoqelekile la kuphoqelekile angithi. Uma kuphoqelekile isimo vele-ke uyakhula phansi ukubona ukuthi okay kwenze ukuthi uba used to it. Nina nivele niyidicayidele nje ikhona ikhishi nivele nifuna ukuyopheka lapha ngeke ma mina ngiyanithanda noba u2 ngicela nizwane nibangihle Carry ngeke. powder wethu unukela thina kamnandi. Awukhulumi nawe. Hayi. Hey bafethu abafana bakhuluma nje. Ngiyatshela nje. No, ayingeke. Plastic. Hey, bo. Yes, and nami sengiyamsola. Aningitholele inyanga esheshayo bandla noma yini ezokhipha ayanda ukukhuluma kakhulu manje. Hayi bo siyakhona thina sisebenzisa imithi noAyanda. Awuyana esesontweni? Yebo. Hawu ngcono ke yazi. Ukasibona wena ongathandaza asimazi uyathakatha Iwe nawe ayanda ukuyesontweni. Mina ngisonta kakhulu ukudlula Ayanda waphalaza la. Ayanda uyasonta. ngisonto ukudlula yena. Ayanda uyasonta. Ngisonto ukudlula yena. Phela Ayanda ngiyambeka. Kodwa asipantshi. Ngathi uyamuzwa useqalile, angithi useqalile, athi uyamuzwa useqalile futhi. Ukule Black Life ngeke iziphele indaba yami nala ngaphansi. Ayanda ukhuluma kakhulu ngeke bafethu. Ayanda ukhuluma kakhulu. Lo mndeni udinga i-counseling because boba uthula bosisi balimele indlela nami lento engisho into engiyibonayo bekhuluma ukuthi lo nenkinga nalo nenkinga asilungise bona sobona ngoAyanda usikwenza kanjani. Siyazi uAyanda uyindoda eqinile. Uzothi menkosikazi wakhe mase happy nala uzophinda landele ngoba uthanda unkosikazi wakhe intombi yakhe rather and sebethandane for 6 months bahlala ndawonye. So bayathandana labo bantu. Asingabahlukanisi bafethu angingaphumi umuntu la endlini mina ngizobuya ngizoyenza i-follow up yaza ncami. Ngiyabuka ncami ngiyakutshela uma wabona i-counseling yala ekhaya nizobe senizwana la ngizobuya ngizoyenza part 2 fonina nje ngifuna ukubona ukuthi nizobe seningekho in right. Papa yini? Alright, siyabonga. Kulungile uhambe kahle sisi. Uhlale kahle nomngani wakho. Indaba manje ngizohlala la kini mina. Wehle yawo ulungise le ndoda yakho. Mina umlangeni magasela sengihambile bafethu. Akathinteki baby. Woo shame. Subscribe, ulike, ushare, ucomment lapho sizokuphawula kakho ukuthi ngempela wena kube mumagasela mungalisombulula kanjani lo daba. Mina personally dinga ocwepheshe angikwazi ukukhuluma nabantu abangalalela amouth. It's the Black Life TV.